iqembu lamakhosi lithi ke ngempela liyamletha umzimelo ofake u27 uVicky Mkhawana, uPhejo Phakhu, iMate Hendricks, uKabelo Ngwesa, ukhona uSiyabonga, uGumede, uLishate umfo kaMrwasi. Bekhona indlela ebaphakela ngayo uTunate Sidathi ngiyena ke ongenayo namuhla ilapho kwenziwe khona ushintsho uThweni uMhabelo Khumuli Mokekana Bennett Mokoena ngiyambona banikazi bezambani likaphondo uGumede ngapha uyabaholo uthi madoda akasitshela abalandeli bamakhosi ukuthi siyazi isithunyweni amakhosi amahle abafana basephefeni. Ngifuna ubuka unombolo 4 Thiyamo Masisi, ubuke uMhabelo ofaka u3, ubuke uKhumuli Mokekana ofaka u8 maphakathi nenkundla. Amakhosi nayo ke imuchulo ngathi bayabhlanganisa. Bennett Mokoena, Bennett Mokoena Mendes ufake ebhoksini oshile ngale uKekana, hlanganisa futhi uPhejo Phakhu uhlanganisa noMendes basebhoksini. Mendes uyaliphasa shaya ngapha Naledi Hlongwane. Sishile indaba yabadlali basevale Vicky Mtakam empeleni ke kunewo buhluku lo lifakiwe mbukeli iMate Hendricks benze njani nazi ikhala. Hawu Mendes, hawu Mendes Nanitu ngikubuzile kodwa mbukela umdlalo umuqala ngathi unoNaledi Hlongwane ngoba mina bengithi igoli livalelwe nguyena ngalena uNaledi kuHlongwane. Mbukela umnikazi wegoli nange lifaka uPhejo Naledi Hlongwane ngiyena ngempela. Ngikubuzile mbukela ngathi ngomuphi ozothi 18 emoyeni kuqala mbukeli uyaqhubeka umbango. Sundowns izokwazi ukuthola igoli nanguPoison warabile ithuba leli. Poison wenza follow up Mokoena Thiyamo Masisi bathumela phambili Mokoena Bennett. Kodwa ke mbukeli umbono ubumuhle ngoba ke ufuna ukulikhahlela elibe yi-teaspoon. Ake sibuke ke unozinto ukuthi uyakwazi ukulivimba leli phola uThakalani Mazamba nangu Mazamba mbukeli insizwa le yangonyaka ibhola ebeliyingozi leli eqenjini lamakhosi. Buka ke mbukeli khona okungenzeka la mbukeli nami uMendes uyaliphasa futhi ngapha Kesane waliphasa ngalena uNaledi Nalithuba wasebenza uNozinti futhi ke ubezalwa kule nyanga ukhaya lethu Mzimela ngomhla ka7. Buka mbukeli uNozinto wathatha isinqumo sivutha manje. Uyabona ke lo sisazophaka sefuna ukuvela sikuze ukuthi ke uthini. Uyakwazi ke mbukeli ukuthi cishe benza iphutha babuya ke kanti ke mawuthi uyabheka futhi kunalabo bedlale khona u2-2 Nalithuba kodwa ke eceleni kwephali bekora ke buka ke luyamnyakazo bokuyithuba ngempela uMaphene ethi uyazama iSundowns nakhona beshaya iChiefs befaka amagoli bevalela amagoli amabili
ngesizini edlule bawashaya Mampane khona ngakwenza uSidathi la uliphakamisa ngomsiko yayixosha uGumede Mabhena eboxini nalithuba eceleni futhi kwepali Mnyakazo muhle mbukeli akambukeli buka lo Mnyakazo manje yimisebe yelanga etingelayo iMad Hendricks umnikazi wamagoli ngesonto ledlule Phekgo Phakgo kade libiza washaya uPhakgo kodwa ke phezulu kwamaphali Nomzana uKhumalo ake sibone ke manje basebhoxini kodwa ke sebenzile uGumede xosha leli yaphola lifakiwe futhi ebhoxini Mukwena itu angula uPenet umntaka Mukwena ube nethemba la uMukwena lokuthi angazi ke uMukwena le ndlela bekehlela ngayo unyawo lwakhe Maphena phasa kamnandi uMaphena ake sibone ke uThiyamo Masisi uliphase kahle embukeli lifakwe ebhoxini itu baviphila bamakhosi na uMaphena uyasikaza uvinji usaliphethe igoli leli ayingeke hawu madoda yala mbukeli aphuma ke manje Kaizer Chiefs counter attack Mendes Steve Mendes isithende mbukeli nalithuba ebhoxini kodwa ke komunye unyaka sila nanguMaphena mbukeli nanguMaphena kodwa ke bathi uMaphena ungasiqeda sonke kanjani nangu Mendes uzophasa uMendes uliphasile ithuba corner kick ngokihla wagijima wabuya wazodlala walithwala iqembu nangu Mendes ayikodwa ingalo phasa ingalo ethi ke ubekela ungihwesa ubuhluku bengenalo igoli shaya kodwa ke nasi emadoda inkanyezi yasevali mbukeli iphiwe isipho inkanyezi yasevali ayi buka mbukeli hayi bekumele kodwa ukuthi igoli leli ayonqatiya naye usithintile uthi uVicky Mkhawani uyashisa nalithuba mbukeli ebhoxini kholosele phansi washaya hlasela manje Sundowns nidlule Middelburg nidlule eleko Witbank nize khona ke la kaNyamazane bese ke nibuyela uliphasile ake sibone ke mbukeli liyafakwa yini ebhoxini uMendes uvimbile ebhoxini ithuba leli thini noMphephe uthi akulona igoli mbukeli unozinto uvimbile uMazamba uyonikwana imbukeli buka bengithi lingaphakathi buka mbukeli ayi ulikhiphele ngakangeni ayikodwa uyonikwana unozinti ubenikeza ke empeleni unozinti ngalena ke hawu noMphephe mbukeli uyidlela amasidu noMphephe unewo buhluku ukuthi leli yaphola hawu ebhoxini mbukeli kubonakala sengathi liyophathwe nethinde liyaphola ayikwalile bonga inkosi Msomo ukhala engomkhawana buka mbukeli belibhalwa igoli
Bennett Mokoena uyalanda. Bennett Mokoena kuyala namhlanje mbukeli. Kungaba igoli la, igol! Mbukeli isukile manje yabona ngivumele mbukeli ngithi emadoda ikazi ukuthini ke le kazi ngubani lapha ekhaya kazi ngubani lapha ekhaya olindele manje ke mbukeli ngivumele ngisho ngithi umbango wenkomishi ye-DStv District Challenge sengathi uzoba seSoweto. Iqembu le-Orlando Pirates neqembu le-Kaizer Chiefs bazosibonisa into ekade sayigcina ukuyibona lamaqembu omabili elwela lenkomishi ngensebenzo ephindaphindiwe. Hayi ngiphetha ngehashi ngingenalo mbukeli, ngibeka ihashi ngingenalo ngizoyolifuna. Nali ibhola liya kunozinto bayanda Zulu, uZulu athi alikhipha kwenzeka iphutha. Nali thuba legoli lesithathu athi uyalikhipha mbukeli uZulu engamashumi ayisishagalolunye u-3 Hyman sebenzile unozinti. Uphelile-ke mbukeli lo mdlalo, iqembu lamakhosi